uNkulunkulu wayengcwele egameni likaJesu abasishayeli insimbi egameni likaJesu. Bazalwane, uNkulunkulu usebenzile emini ekhuluma ngamandla eshu lakhe. So isele nawe lento ukuthi uphelelise ukuze uNkulunkulu ayibonakalise empilweni yakho ngokuphindaphindiwe. So kusele nawe ukuthi amazwi uNkulunkulu awakhulumile kusukela iqala le-conference sekumsebenzi wakho ukuthi wena waphelelisa ukuze naye uNkulunkulu asibonakalise ngokuphindaphindiwe phezu kwempilo yakho. So ukuhlangana bazalwane makungabijwayelo nje, futhi abe ukuthi kuzoshintsha isimo sakho naloqiniswa kobudlelwane bakho noNkulunkulu. So akwazi ukuthi sokuhlanganile kwi-conference uphinde futhi ubuyele emuva uNkulunkulu eselethile umusa uphinde ubuyele emuva. Hallelujah. So bazalwane, kulesikhathi angizochitha isikhathi zofunda nje izwi kafishane bese ngiyathandaza. Incwadi kaMathewu isahluko 8. NgokaMathewu isahluko 8 sizofunda iverse lika 5. El Shaddai, you're my king. You're my everything. El Shaddai.
5. Verse 5. Second 10. Amen. Isihloko ukuphulukiswa kwenceku yenduna. Verse 5. Yes. Kwathi esangena eKapenawume kwaza kuye induna yekhulu yamncenga yathi, Nkosi, umfana wami ulele endlini, ufe uhlangothi, ukhwelwe kakhulu ngobuhlungu. Wathi kuyo, mina ngizakuza ngimphulukise. Induna yekhulu yaphendula yathi, Nkosi, angifanele ukuba ungene phansi kophahla lwami. Kepha yisho izwi nje, khona umfana wami uyakusinda. Ngokuba nami ngingumuntu ophansi kwamakhosi, nginamabutho phansi kwami, ngithi kwelinye hamba lihambe, ngithi kwelinye woza lize. Nasencekwini yami yenza lokhu ikwenze. UJesu ekuzwa lokho wamangala, wathi kwabamlandelayo, ngiqinisile ngithi kini angizange ngifumane kwa-Israyeli ukukholwa okungaka kumuntu. Funda. Jesus heals a Centurion servant. When Jesus entered a Capernaum, a Roman met him and begged him for help. Sir, my servant is sick in bed at home, unable to move and suffering terribly. I will go and make him well, Jesus said. Oh no, sir, answered the officer. I do not deserve to have come into my house. Just give the order and my servant will get well. I too am under the authority of a superior officers, and I have soldiers under me. I order this one, go, and he goes. I order that one, come, and he comes. I order my slave, do this, and he does. When Jesus heard this, he was surprised and said to the people following him, I tell you, I have never found anyone in Israel with faith like this. Israel Osmantonisha, amen. Sahlala phansi bazalwane. Ngifuna bazalwane isibheke lokho kwafishane. Lithi uJesu eseKapenawume waqhamuka indoda esizile ngoJesu ukuthi uJesu uyakhulula, uJesu uyasindisa, uJesu akukho sifo esimehlulayo, akukho demon elimesabayo. Lithi iBhayibheli lomlisa wacela usizo kuJesu Kristu, wakhala wathi, Nkosi, indodana yami iyakhula kakhulu, usesimeni esibi esinzima kakhulu, akakhona ngisho ukuguquka ebhedini ngendlela abambeke ngakhona. Lethi iBhayibheli uJesu mayezwa lowesilisa esho njalo, waphendula wathi, kulungile ngiyeza lapho endlini yakho. Lethi iBhayibheli lowesilisa kusho lokho, lithi wathi, Nkosi, angideserve mina ukuthi wena unganyathela kweyamini. Wathi, Nkosi, uma nje ungakhuluma izwi, ukhuluma izwi esendlini lami ekhona, uzosinda. Lithi iBhayibheli waba-surprise uJesu, wathi, selokhu ngihamba angaze ngihlangane nomuntu anokholo ongaka. Asho khuluma into ephuma phakathi enhliziyweni ezophilisa umntwana wakhe lele embhedeni. Lithi iBhayibheli uJesu ngeke yosurpriseka ebhedelana nazi ngokusho lamazwi, indodana yakhe yaphila. Ngamanye amazwi, ayikho into esemezela umuntu ngaphandle kokholwa. Uthi lo mlisa
yirizi. Yabasukhola kuba yirizi. Abadala hlele athi hayi ayona usikhona lento. Ayona usikhona lento. Nobona ukuthi basale khona nawe. Bakhona yirizi. Uzelisa basa futhi sowenza.
kushebelela amasondo. Lapho ade ukuthi ungeke accelerate. Ifuna ukujunyelwa lakho. Lokho lokuhlabisa nabo accelerate. Ngoba fanele siphumele kulodaka. Ayinamanga sathi. Fanele unyaka lakho. Fanele hlalela nabo accelerate. Ngoba fanele siphumele kulodaka. Wachinomlisa Jesu makhulumeshi izwi ukhona la onkhona niyawakhona namazwi akho azongena endlini yami ayivusa ikhanya ngoba lezinto endaniswa namadimoni ukhona kwakho kuzoyivusa. Yeah.
washintsha isimo esithandwa saba isimo esihle ngokukholwa kwakho ikona uzoshintsha izinto ezikhulu ukukholwa kwakho akuyona yonke into ozofasela umcelelo yona emthandazweni kodwa ukukholwa kwakho ngokukholwa kwenza ezinye izinto ungayinaki ya kwenza unganaki ngoba mawuyinakile uzoluzifocus yakhona wayinaka uluzifocus yakhona wayinaka uluzifocus yakhona ukholwa kwakho uzoshintsha sashintsha isimo salo baba sedodana yakhe ngenxa yokukholwa kwakhe bangathi nje kule conference yalo nyaka kudala uNkulunkulu wa-attend ama-conference but kule conference yalo nyaka ngokholwa nguwe mayiphela izinto zizoguquka lezo bayibonakala zikhule ngizokholwa ngenkani amadimoni angalela ngikholwa ngenkani ngizokholwa ngenkani ngizokwenzisisa ngenkani ukholwa kwenza ube nesipidi lapho upheka khona ukholwa kwenza ube nesipidi lapho ukhona khona ukholwa kukunika isipidi ukholwa kwakho yiko uzoshintsha isimo sakho ukholwa kwakho yiko uzoshintsha isimo sakho wathi nomisa mawungakhuluma nje kuzoshintsha uyayisho akadinganga nokuthi azofika endlini kodwa wakholwa ukuthi amazwi akhe ayahamba afika avula umnyango endlini ekhona la ekhona angena bakhe aqonde phezulu asefile ngoba manje akakho la afinyelele khona ukholwa kuyashintsha isimo uyabona sibonile mawukholwa sibonile mkhalazi mawukholwa ukuthi uma umntwana egitshelwe ngamadimoni mangithatha ifoni ngifonela umuntu kaNkulunkulu amazwi akhe azowakhuluma elapho khona azokwazi ukuthi lamadimoni asuke kulo mntwana umbonela ningu uNkulunkulu esebenza uNkulunkulu ngingekho eduze kwakho nangofakazi fane ngabusuku 12 naba 1 2 amandla ophinda angene efonini athi accelerate siyahamba accelerate sekhule majuba accelerate siyahamba sekhule focus accelerate amandla athi siyahamba athi siyabona abalekile kusudona uyabona any situation ngamandla okholwa ingashintsha ngamandla okholwa kwakho ngoba noJesu esimkholayo esimthandazayo ungamagunya yazibetha zonke zikafaro nefanele lumagunya ayikikina yabebeletweta kodwa dina ukholwa kwakho
kholwa mayisekhulumile kholwa lokho kholwa nakho ikona kuzoshintsha kushintsha izinto zosaphayisa ngokholwa wakho zosaphayisa ngokholwa kwakho zosaphayisa ngokholwa kwakho siphakame sime ngenyawo siyathandaza manje Tell her ifocus kwispirit. Ukuze kube lula amandla kaNkulunkulu asebenze.
His word uyiseselo sempilo yakho. Trust in God and His word uyiseselo sempilo yakho. Connect to the Spirit, power of Jesus Christ, and then you receive the power come from the heaven. Mandala Shika Telebo Santa Yabasaya. To fulfill all promises in your life. Mandala Shika Telebo Messiah. If you don't believe, you can't receive the power of Jesus Christ. But connect, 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 connect. Jesus.
righteous. You are my Lord. You are everything to me. Yes. Ngisazokhuleka egameni likaJesu. Ngicela lowo onesisu esigcwala umoya. Phakathi isandla singakavala. Onesisu esigcwala umoya. Kungathi khona adlile noma engekho adlile sigcwala umoya. Amen. Thatha isandla sakho, angithe izwi sama ngokholo, bese ukuthatha isandla sakho sibeke lapho. Sesikhuleka. Ngesandla sakho wenza ukukholwa. Isandla sakho wenza ukukholwa. Ukuthi uyakhulekisa egameni likaJesu. Baba, egameni likaJesu Kristu, uNkulunkulu wabantwana bakho umthanda wethu. Egameni likaJesu, egameni likaJesu,
uNkulunkulu sebenza sewenzile lenceku yakhe albongama lenkosi yethu. Umusa wenkosi yethu Jesu lothando lokuhlangana nabangcwele